Sanibona. Yebo. Manje njengoba ulokuthi ugugile ke ngikhuluma ngedwa ke wena ulokuthi ngathi igusha ithini into? Khuluma phela ngiyabuza inkinga ikuphi? Cha yima. Ngosuku lokuhalazela ngikhathele manje. Sengikhathele. Chaza inkinga ikuphi? Ukhathazo yini? Uwena. Ngani? Makathi siloko sisukile esontweni ngikhuluma ngedwa lokuthi ngathi igusha usho ukuthi inkinga ikuphi? Awuvumelani nento engishoyo, awuyiphikisi, awuphenduli. Ufuna ngithini Masibisi? Akhulumeki. Yini engisangayisho kuwena? Ulambe kakhulu. Cha emva kwalento ongenze yona yini engisangayisho kuwena? Ha, konke engiyenzile. Awukholwa wena. Okay. Ngicela ungiye ngihambe ngiye kwami. Awuze nayo ke ngifuna ukuza ntombi ngacela ngingakholweni kwami ngoneni Ayikho kuwena. into engisazoyikhuluma nawe. Usho ukuthi kahle nje manje ubuthi awazi usaqhubeka nokwenza isilima Masibisi. Usangenza isilima ngoba wazi kahle ukuthi wenzeni. Mama ngathi awuzongitshela ukuthi ngenzeni? Cha ngeke ngikutshele ukuthi ngihambe ngiye kwami. Imala khuluma. Zamakholo. Bana sihlambulukelana. Mangaba khona into engibone ngayo ongitshela ukuthi awuthandanga la nala ngixolise mangaba kuyinto efanele ngiyixolisele. Ngeke ngixolisele kodwa into engafanele ngixoliseleke futhi ukwazi nalokho. Ya, ngalalela. Ngeke ngafika lapha kweni ensukwini ngizoboleka imali. 50 rand. Ngaboleka 50 rand. Wathini wena? Kasanginawo. Safika namhlanje enkonzweni mase kuyisikhathi sokunikela wenzani? Nganikela phela. Ungijwayelekile ngiyanikela mina. Kamalini? Hayi, ubana nezimali zabantu abazikhipha abanikela ngaso. Angikubonile phela unikele ngamalini enkonzweni? Ubukade mina uthi nginikela ngamalini? Unikele ngamalini? Benginikela kuwena. Unikela ngamalini? Wayekufanele kwazi wena ukuthi benginikela malini? Angihambe ke ntombi. Imala, yini inkinga yakho nokunikela kwami? Unikele ngamalini? Ngemali yami. Ngamalini? 200 rand, yini makatha? Bangako 50 rand abangaphuma ku 200 rand? Ufuna kubalele mina ngibalele izibalo manje awazi ukuthi usasaphi isibini sokuthi Masibisi ngiboleka u50 rand. Uthi awunawo. Enkonzweni ufika ukhipha u200 rand. Ungane fana ngizichaze kwena makatha manginikela ngemali yami? Awuyeka ke. Kodwa nje ungakholwa lento yenzayo Masibisi ngoba angikwazi ngumzalwane wakho ngumakhelwane wakho ngidinga imali. Ugweve nemali kodwa esontweni ukwazi ukhipha u200 rand. 200 rand. Telkom. Unxamele ulokhuzana manje, unxamele u50 rand. Chabo, uyabona njengamanje into ebalekile Masibisi ukuthi wazi ukuthi yini eza kuqala empilweni yakho. Ngumakhelwane wakho mina ngisho ukuthi ungenelwa izigebengu ebusuku ngumuntu oqala ukuzwa mawukhala. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa mase kuze emalini uyangikhohlwa Masibisi. Makatha. Zingakhe izimali yakabale moto. Asingisuzulu 50 la. Udludla lona udludla yamazihlezi ehlinini. Mase kuzwe emalini uyangikhohlwa. Makatha, zingakhe izimali zami ngikunikeza zona. Ngingakuboleki imngane nami ngikunika nje mahala, bakushishi. Ngingazifuni nokuzifuna. Uthi uyaziboleka lezo zimali. Kodwa ngibona ukuthi ayisabuyi lo mali. Ufika uyithatha imali yami uthi uzoyibuyisa ngomsombuluko. Bangakho umsombuluko abadlula imali yami ngayibuyisa. Futhi ngikiyeke emngane nami. Sizoba ngo50 rand namhlanje. Neke sizongaphela bengudinga kodwa wawuyisa lapha enkonzweni. Ubani obalekile Masibisi? Wemakatha. Ukuyokondla abafundi nalabo abafazi abagcwele lapha enkonzweni. Yonke lento eyikhulumayo. Umnikelo womuntu bengaba ezoyisa enkonzweni uyawukhulekela qala endlini. Bengizothatha imali yami esengiyikhulekelile ngiyinikeze wena sengiyikhulekelele ukuthi ngicela izinto zami ngizicula enkosini yami singiyonikela ngabe senginikeze wena. Nami ngiyafana nokuthi ngiyibandla nami ngithi ngisonto enkonzweni. Bekuzofana nokuthi usanikela khona enkonzweni. Yabona uba kuthona woyibandla. Ngaba ngikhonzi mina. Ngobani? Kange ngikhonze bandleni elifele uwena mina njengawe. Masibisi uyamkhohlwa ukuthi ngikwenzeleni. Ukhohlakele ayongeke wena uyangikhohlwa ukuthi ngikwenzeleni. Ungenzeleni? Labafazi obanikelelayo lapha abagcwelele la sonto baka bakwenzelana. Mina noma ngakunikeza imali uyangaza nginamali ngiyahluphekela. Into yamayisebenza. Kodwa uhlaleleni phona ingasebenzi. Ngisho ngabe kuthiwa ushoda ngani lapha kwakho ngiyafika mina ngifaka izandla ngiwashe newashing yakho ngisho ukuthi usensimini ngiyathatha. Usukuthanda kanti ngisho ngikuphoqine ngoba usuwenza umsebenzi wakho njengomakhelwane nami ngiyakwenza kwakho. Uyawenza wakho kumina. Angizwanga. Ngoba ungincisha imali nje. Angizwanga ngizobuza wena lonto namhlanje. Uzongibuza ukuthi mina ngiyayenza inkonzo yami yobukhelwane kuwena. Masibisi sengiyahamba. Mina nawe siyophinde sikhulume ngelanga mhla wayilanda le mali. Yeza la kimi. Emakatha. Ngicela angifuni ukuthi sihambe sendlini singayilungisa ngalento. Uyangizwa yini? Ngobani? Siyofika emakhaya singayilungisa lento. Samakholwa makatha. Wayilento ukuthi sihambe sime endleleni kanje abantu bayasibuka la emigaqweni. Ukuthi samakholwa hambe gegceze izindawo akulunganga. Ngikumise ngoba ngifuna ukuthi sihlambulukele ngoba ngiyawubona umoya ukuthi awubonakele. Ngicela ungiyeke sengiyahamba. Hawu, boma nisela. Sekize ngiyabuya nje kanti abandaba impela uhambisa umnikelo. Uhambisa usuhambisile? Ngoba ngiyawufuna nje. Hayibo, kahle wena kahle nangumuntu. Kufanele uzoyikhipha le mali. Yini manje matha kwenzani? Awuletho la lutu njalo usekhona la China. Ngifuna u200 rand kaMasibisi.
uyasho nje manje seyihambisile cha uzoyikhipha unamanga hayibo makatha ikhona enye sekhona la usoyilanda wena wena nabantu kusemkhathi makatha kwenza awumbambe ngala hayibo nkosi yami kanti kwenzakalani ngawo kodwa lo ma makatha bayasibuka abantu imali wena akho imali yani imali lana baleka mfundisi baleka msize baleka yewe uhamba usinda angabe ulalapha Matha bazothina abantu ngiyeke ngimbulale uyihambiselani imali wena ngiyeke ngimbulale mase kuvele ngimbulale masibisi uyabona usangena uyabona uyahlanya makatha ngizokwenza njani manje siyami ngaza ngahlupheka ezweni webantu ngiyabonga kulaba abasubscribe laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini